Hallelujah. Sithanda ukuthi grace and peace to His Excellency Apostle A.M. Masemola egameni kaJesu. Hallelujah. Sithanda grace and peace to our mother, my mother. Hallelujah. The senior pastor, the prophetess of this house. Egameni kaJesu, Mama Masemola egameni kaJesu. Hallelujah. Sithanda grace and peace to His Excellency Apostle Phama egameni kaJesu. Ngicela nibashele izandla. Hallelujah. And the protocol all observed. Hallelujah. Kungakapheli isikhathi sami bathe ngisho njalo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Ukuthi ngathi lo Jesu ungubani. Hallelujah. Igama lesikhombisa bathi i7 ziphelelisiwe. Bathi it is finished. Hallelujah. But now ngifuna ukurepha everything now. Hallelujah. Sengisho igama lesikhombisa. Hallelujah. Praise the Lord. Lithi izwi kaNkulunkulu, izwi abanginike lona lapha, ngicela silivuleni masinya lapha ku Luke chapter 23 verse 46. Hallelujah. Uphinde ufake umuno lapho, uvule lapha ku Psalms. Hallelujah. Ku Psalms 31 sizofunda verse 5. Angisho siyazi ukuthi uma into ivela eBhayibhelini khona lento esiyibiza nge-law of first mention. If something is first mentioned in the Bible, it is the law of first mention. But the law of second mention is when something may mention goes to eBhayibhelini, that means ibonisa ukubaluleka kwayo lento leyo. Ku-Old Testament siyathola lapha uJesu, hallelujah, uquota amahubo kaDavid makathi ezandleni zakho I commit my spirit. Uthi ezandleni zakho ngiyanikela umoya wami. Hallelujah. We find the same words uJesu azikhuluma encwadini kaLuke as the Son of Man. Siyathola uyazikhuluma lapha kuma Psalms. Lithi izwi kaNkulunkulu uDavide ubhala ingoma la, ubhala iworship, uyaworship uNkulunkulu, uyahlaselwa la uDavide, ukusoro uDavide la ukhathazekile, but now uthi ezandleni zakho ngiyawunikela umoya wami. Hallelujah. Uthi uDavide ngelilanga kungcono ukuthi ngiphanishwe nguwe uNkulunkulu than ukuthi ngiphanishwe abantu. Hallelujah. Because mangwele ezandleni zakho ngisafe. Hallelujah. Praise the Lord. Singayinegotiate indaba yokuthi uma abantu kuxabana bona uNkulunkulu ukhona uzoba umlamleli, kodwa uma uxabana noNkulunkulu ubani ozoba umlamleli? Hallelujah. Ngelinye ilanga abafundi bakaJesu bahamba naye, uJesu uyababuza ukuthi abantu bathi ngingubani, hayi ukuthi abantu bathi ngenzani, ngoba ungenzani is your gift, but ukuthi ngingubani is your character. Hallelujah. Because uNkulunkulu ayekho interested kwi-gift yakho only, but he's also interested kwi-character yakho, because yiyo ekhona ukuthi ikugcine. Hallelujah. Praise the Lord. Bayabusho ukuthi bathi u-Elijah, bathi ubani. Hallelujah. So now ngidlule lapho, ngithi izwi kaNkulunkulu uJesu lapha uthi ezandleni zakho ngiyawunikela umoya wami. Hallelujah. Nguye lona esikhuluma ngaye owayekade akhona emandulo umhlaba ungakabi bikho. Hallelujah. Lo othi I am the bread of life, I am the water, I am the living waters, I am the true vine, I am the gate. Akekho oya kubaba ngaphandle kwami, mina ngiyisango, linye isango, nguye uJesu kuphela. Hallelujah. Uthi I am a good shepherd, I lay down my life. Uthi I chose to lay down my life. Uthi a good shepherd, uthi ubaba unginikile igunya lokuthi impilo yami ngiyindlale ngiyibeke, futhi nginegunya lokuthi ngiyithathe impilo yami, but uthi not my will but your will, Father, not my will but your will. Because uJesu, he was at the point yokuthi abone ivictory yakhe, abone ukunqoba kwethu, because makunqobe yena kunqobe thina. Hallelujah. Uthi lapha baba bathethelela abakwazi abakwenzayo. Hallelujah. Praise the Lord. uJesu the more akhuluma lamagama is the more akhuluma kuye. Hallelujah. Because uyabona the price bathi khona ukuthi ukufa kwakhe kuzaleka abaningi abaKristu. Hallelujah. Praise the Lord. Because imbewu oyitshalile kumele ife. Efeni kwakhe ukube inkosana yakulelizwe ibiyazi imfihlakalo uNkulunkulu ekade ayifihlile kuye, bokungeke bambethele uJesu. Because ekumbetheleni kwakhe uJesu kuye kwavuswa abaningi, because uma kufa inkosi yamakhosi kuye kwaphuma abantu emathuneni, ngokuba kwenzeka ukuthi kungene uJesu ethuneni bese kungenzeki lutho. Hallelujah, praise the Lord. Because uthi, "I am the resurrection, I am the life." Hallelujah. Manje akusamelanga ukuthi uze nge-condemnation mawuza esihlalweni sikaNkulunkulu. Uthi oza kimi, hallelujah, ngizomnikeza ukuphila okunaphakade. Okholwa yimi, hallelujah, ngizomnikeza ukuphila okunaphakade. Uthi now we are able to come into his, hallelujah, we are able to come now esihlalweni sikaNkulunkulu ngenxa yegazi likaJesu, praise the Lord, elifafaziwe unembeza wethu ngegazi likaJesu. Now sonke siyakhona size ngesibindi, nge-confidence, ukuthi size esihlalweni sikaNkulunkulu, hallelujah, without fearing anything, because to them that are in Christ Jesus there is no therefore no condemnation. Hallelujah. Let me tell you something: even noma sowufila ngathi akusaqhubekeka endleleni, it is finished, because uma unoKristu Jesu you have everything. Awudingi ezinye izinto, kodwa udinga uKristu Jesu. Because why do we call it a Passover? We are saying it's a Passover because khona abantu abasinde ekufeni. It is not a Passover uma ungasindiswanga, it is a Passover uma usindisiwe, because it's a Passover because khona abantu abasinde ekufeni. Bekukhona ukufa, bekukhona, hallelujah, endlini kaFaro, kodwa abantwana ba-Israyeli basinda. Then it was called a Passover. So thina sisindile. That is why we are celebrating, hallelujah, the message of the cross, because without the cross there is no message. We might as well sivala amabhayibhili uma sistopa i-message yesiphambano, because the message of the cross, it is our message, because abantu manje abasafuni abo-make me message, sebafuna give me message. They want things but they don't want to be made, hallelujah, to be made. Abafuna ukwenziwa. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Khona la khona uJesu athi, "Woman, this is your mother. Behold your mother. Son, behold," hallelujah, "your mother. A woman, behold your son." Hallelujah. Jesus was also addressing domestic issues, domestic issues of families. Hallelujah. Because uNkulunkulu, he's also a God or interested ku restoration yama families. Hallelujah. That is why athi masimbuka lapha kuGenesis, hallelujah, uthi abe uthi uKhaini ngelinye ilanga uyambuza uNkulunkulu ukuthi uphi umfowenu. Uthi, "Am I my brother's keeper?" Because la kaJesu siyabhekana, siyabhekana. Ubheka into zakho, kumele wazi ukuthi umfowenu ukuthi ukuphi, because I am your keeper and you are my keeper. I am my brother's keeper. Hallelujah, praise the Lord. So you need to understand that isango linguJesu. He is the way. Hallelujah. He is the resurrection. There is no other like him. Hallelujah. He is the bread of life. Uthi kuwe ngiyanikela umoya wami. Nayi into eyi-one esiyibonayo la: sibona uJesu ukuthi une-relationship number one nobabakhe. Uma athi, "I commit my spirit," ngiyanikela, sibona igama elithi trust. Hallelujah. Uyamtrust uNkulunkulu. Uma sekwenzeka lokho, nazi izinto ezenzakala. It was 12 o'clock emini until 3 o'clock. Nayinto eyenzakala, lithi izwi kaNkulunkulu ilanga lama. Hallelujah, praise the Lord. It was filled with darkness. There was darkness empilweni kaJesu. It was darkness. Hallelujah. Kusemini, but it was darkness. Hallelujah, praise the Lord. And lithi izwi kaNkulunkulu nayo into eyenzeka, kwaba khona i-earthquake. Makwenzeka i-earthquake, kwadabuka isihenqo sethempeli. Abanga lokhu kade kuphakathi kwabonakala, kwa-unveileka, kwarevealeka, kwaba khona ukuthi abantu bakhona ukubona into ephakathi. Hallelujah. So now sonke sesiza ngesibindi. Hallelujah, praise the Lord. Sesiyakhona ukuthi size sonke nge-confidence without fearing anything. Hallelujah. Because oqalile umsebenzi empilweni zethu, hallelujah, uyawufeza. Hallelujah. Because intando yakhe iye yafezakala. Hallelujah. Maqeda bese wabonakala the Holy of Holies. Now lithi izwi kaNkulunkulu sonke siza nge-confidence kwindawo engcwele engcwele ngenxa yegazi likaJesu. Beyingekho enye price ebadinga bhadalwa. Le gama elithi "it is finished" lisho into eyi-one ngegama lesiHebrew, lisho ukuthi akunasikolodo. uJesu akagolodi uSathane. Ngathi my God, ngathi ngiyambona uJesu ethi sekanikela umoya wakhe kubaba. Ngathi ngiyambona because lithi izwi kaNkulunkulu, the one who ascended is the one who descended. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu washona in the depth of hell, wayothatha ihluthulelo. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ngathi ngiyambona uSathane asa-celebrate, bathi uJesu ufile, sesimnqobile. Hallelujah. But bangazi ukuthi uqala kwezinto ezintsha. Hallelujah. Uthi behold, for I am doing a new thing. Hallelujah. Praise the Lord. Wavele wathi, Satan, give me the keys. Give me the keys. Hallelujah. That is why athi, and now all authority has been given unto me. Hallelujah. With the same authority uyasithumela. Hallelujah. Uthi now I send you. Hallelujah. I send you to all the world ukuthi nenze abantu nibe ama witnesses wami, bese niphilisa abantu, nikhulekela abantu, nikhipha amadimoni, nenze konke. The same authority iphezu kwempilo zethu. Hallelujah. Praise the Lord. We have been entrusted the authority. We have been given the keys. Hallelujah. uNkulunkulu usinikezile i-authority yokuvula yonke umnyango okhona. Hallelujah. Praise the Lord. Every door of finances, every door, hallelujah, of success, every door of any door that you can think of in your life, uJesu usekawuvulile egameni likaJesu. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Let's give the Lord a hand of praise. Simbonge uNkulunkulu ngaloko ukuthi akwenzile. Praise the Lord. Come on, you can do better. You can do better. You can do better. Let's just worship him and give him the glory. Hallelujah, hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Siyabonga, siyabonga. Hallelujah, hallelujah. Siyabonga, siyaworship. Akekho ofana nawe. Hallelujah. Udumo egameni likaJesu. Baba, siyabonga, siyabonga ukuthi nize Passover, sisinde ekufeni, sangena ekuphileni okunaphakade. Baba, asikukhohlwa lokhu. Sinikeza udumo ngasonke isikhathi, siletha lonke udumo kuwe. Siyabonga ngokuhle okwenzile empilweni zethu. Baba, siyabonga ukuthi ekufeni kwakho kuvuke thina. Baba, ngegama likaJesu sikunika lonke udumo, zonke izibongo, in Jesus' mighty name. Hallelujah.